mbukelo silethu kuhle TV asikubingelelo osukwini kanti ke njengamanje sikwephathela udaba oluthe kwayilo olusematheni udaba oluthinta lapha iqembu lepolitiki elisematheni iMK party eyaziwa ngokuthi umkhonto wesizwe kanye naye ke lapha ke loye wengumengameli wakuleli umnomzane uJacob Zuma kanye nayo ke inhlangano ebhekelela ezokuvotisa I IEC. Kanti uma ngabe siqhubekela phambili nalolu daba sikuthatha sikubeka mbukelo silethu kuhle TV siyaqinisekisa ukuthi kuqhume umkikizo nemviliyelo ngaphandle kwenkantolo amalunga aleli qembu iMK party ngesikhathi kuphuma isinqumo sokuthi loyo umengameli wayekuleli umnomzane uJacob Zuma uyaliwina icala ebekade libhekiswe kwaba ka IEC njengalokhu babethe loyo umengameli wakuleli akakwazi ukuthi angaphinde abe seParliamente. Kanti inkantolo ephakeme ibesisichitha isinqumo se-IEC yakuqinisekisa ukuthi loyo wengumengameli wakuleli umnomzane uJacob Zuma uzokwazi ukuthi aye eParliamente aphinde futhi kube nguye ozoba ubuso weqembu le-MK party uma ngabe sekiwa ukhethweni likanyaka ka2024 ngomhla ka29 Meyi. Kanti umbolo silethu kuhle TV ungashiyela ukuphawula kwakho sizwe ukuthi kuthini ngalolu daba. Nansi enye inkulumo yaloyo wengumengameli wakuleli umnomzane uJacob Zuma ayithulile ibhekise ebantwini. Asewe Parliament udaba lokuthi ubani ufanele ukuthi abe umongameli ixoxa eParliament hayi IEC isimanga nje lesi. Uyabona abantu iIEC akufanele ukuthi politike noma ithathe inhlangothi. Yebo baba, akona umsebenzi wabo lo. Uyababona nje ukuthi bayenye inhlobo kapende engenambala kanti futhi nalokho ebebekusho kwaseParliament angazi ukuthi kuqhamukaphi ngoba iconstitution yethu ithi indlela okuqhutshwa ngayo eSouth Africa ukuthi abantu abaningi bona akuye kuthatha isinqumo sabo lento kuthiwa imajority. Mawubuza nje ukuthi eSouth Africa indlela yokubusa kwezelinjani na kuthiwa sibusa ngentando yeningi. Kusho ukuthi uma iningi lithi sifuna lokhu suqedile. Akekho zothi ngeke kwenzeke lokho ngoba kwathiwa no. Iningi uma selikhulumile umbuso wentando yeningi. Abakhuluma isingisi bathi idemocracy, intando yabantu yona ebusayo. Ngisho kungathiwa uyabona nje mangenza umzekelo ngoba ngwana nomthetho washayelwani kanje kuthiwe umuntu wako wabomongameli bazokwaphela amahlandla amabili. Yebo, akakwazi ukuthi abe umongameli. Kodwa uma abantu abaningi bethe siyamfuna ubani uzophila ngoba lokho ukuthi sibusa ngentando yeningi ikumthetho sisekelo. Bangaphila kanjani? Abayazi indaba lapho. I-constitution esho njalo. Mawuya ke kule mfana wasenkandla akayiqedanga lethu what 210 akayiqedanga angeni mina kuleso sibalo ngoba ngiyiqedanga uma nje bangathi abantu mfana phuthuma akekho ozomvimba. Kanti
phela sebayakhohlwa ukuthi angincedanga ngakhishwa ngingakaqedi. Usenento ofana ngoyiqedela lapha. Kanti-ke nangaphezu kwalokho uhulumeni ngesikhathi ngiyilungu likakhongolose u-ANC angaze ngizwe kwathiwa uma usuphumile kulene iphathenye wazakhele yakho awunalungelo ube umongameli wayo. Ayikho into esho njalo emthethweni. Abasazi lapho. Abasazi basizwa ngendaba. Ngiyabonga-ke bakwethu, bengingalandi lokho bengizobonga nje ukuthi sibe khona sonke la namhlanje sizolalela leli cala belithethwa. Selithethiwe-ke. Hayi, mina ngithe ngiyalalela ngibezwanga ukuthi bebethini ngoba besibeka icala. Bebethibhidla nje into engizwakali. Uyabona elesingaki leli lesithathu. Baza babhidla bonke. Ngeke basithinte. Yithi abanikazi bezwe, yithi esifuna ukulungisa leli izwe lakithi. Silungisa izwe lethu. Asithunywe umuntu siyithume thina. Siyabonga. Ngiphuthumeke ngoba kusasa ngenkantolo. Engikho ngashiya ibhaneli. Zuma.